Ngiyaphila nami. Angalazi. Benginesicelo la ukuthi ngomhla ka-23 usivakashele ngapha kwi-res yethu ingapha ngaku-Vodapay ngokubona iy'thombeni zakho uma ushuthile suke kuvela u-Transnet no-Absa ngapha so u-Vodapay ngapha besicela ukuthi ujikele ngapha nge-3 November Awusho nje uzosipha ama-CD. Ayidinga ukudlela uyipheya le nkulumo yethulayo. Mana nje. Mina ngifike ku-Vodapay ngifike ngithini nje. Cha sobe sikhona thina vele sobe sikhona lapha phandle. Nifuna ukugweva nami akugweva noNkulunkulu wabantu. Cha thina okay. Ngicabanga ukuthi mhlawumbe iy'thombe zothu noma sisodwa sikasiboni kuvela lo Vodapay usho ngiphe kwe-flat elinye lama-flat asekhulu. Angihlali khona ma-CPD yase-Johannesburg. Ngangiye khona ngangiyoshutha phekwa lapho ubona khona. And futhi zimbalwa izinto engizenzayo for okay. Kukancane kuthiwa ngathiwa ngisuke endlini ngithi nje ngiyaphuma ngiyadrayiva ngithi ngiyovakasha. Ingakho ngithe ngomhla ka-23 lo wakusasa kuya umhla noma kuthiwa umhlaba ngayibhala indawo engizoba kuzona ekuzodayisa kuzona ama-CD yami. Ama-CD yami azobadayisa around ngicela indawo eyisente ngisondela kakhulu. Ingaba indawo eyisondele noma emaye kube o-GP Park but nje ake senze emaye la uzobona khona ibhasi mhlawumbe noma iy'moto ey'ncane like amasuzu ezobe zinesithombe samabhani uzobadayisa khona ama-CD yami. Anginayo i-CD ephanisayo ngizomama bethinti ukuthi ngizobapha ama-CD. Anginayo i-CD ephanisayo. Sengisho bengiselwa khona phela ukuthi sizowathola nathi eduze. Okay. Ngani makhuma uVodapay nami ngangiseduzane kakhulu ngalezi ndawo engibala iy'ndawo eziyisenti into sokuyikhathalele ukuyenza noma yenzeke akudingi ukuthi ngizokufunza la ulele khona ukuthi umsebenzi wami uzokudayisa kusuka ngoLwesithathu kuya kwi-weekend nje yonke till ngize ngiye eNatali nge-weekend but ubusela udayisa wona eGoli. Umsebenzi uzokudayisa around maye lezo zindawo ezilapho nje yabo so angikhona ukuthi angikwazi ukuthi ngiye endlini nendlu ukuthi yimi lo sengenza ukuthi ngikhwalithi ungabiyela ngithi impilo ayidinga le pride encane so ngiyafisa ukwenza lokho kushoyo kodwa ngicela ukuphumelela kwakho kufishane ngoba lezi zinto sengimentionile nje izo awukwazi ukumathiwa uthi uzuma bane-conference lesentini bese uthi unakuzuma sicela uzoyibamba nasevali uma uthanda i-ANC shone esentini la nge-conference khona. Angiyezwa. Siyabonga mama ube right ulale kahle. Sawubona. Sawubona. Sawubona makoti kunjani? Ngiyaphila njani? Siyabheka. Kwasami ngizoncama isigqoko sakho nengoba yakho. Awusidlaleli la ku-live. Ngenzani? Ngithi awusidlaleli ingoma yakho la ku-live. Ethini? Ngiphumusa igqenene. Siyacela kusiyami. Ikhona noma uyi Spotify noma Apple Store noma YouTube ikhona apho sidlala wena mama. Ngifuna ukuyilalela sisonke la. Nawe ukhona. Okay hayi kulungile ngizoyidlala ma ngiyabonga. Nazo-ke.